Angibingelele ubingelele baba udokotela baba Sizibojabule mfana omhle nje ekhehlela umlo umzulu amancanyesi. Today we are in a building called Nedbank House Building. This is 19th floor, studio number 1, dark room. Baba udokotela, December 20 we are closing. Opening again on the 7th of January. Yes, December 20. When I also contemplate what is in Doctrina, take note, December 20 we are closing. We are opening next year. Reason why I'm closing early because I'm going outside the country. I'll be in Malawi and I'm only coming back on the 7th. I'm coming back on the 7th, landing in OR time on the 7th, and on the 8th I'll be in my office. How's that? Beautiful. Yazi bakithi kunento okufuna la sike sikhulume. Mina lento sengicabanga ukuthi ngiyithathe. Lento ngiyibona ukuthi angiyikhulume ngoba manje ungayikhulumi kwami akukho fair for both parties. Akukho fair for both parties. A snake is a serpent. A snake, it is a serpent. A snake, in order for it to bite you, it has to come closer to you. But a snake, before it bites you, you don't see it. You see the time it's biting you. Utawe manga lunywa inyoka. But uyibona ngathi izokuluma, but isikulumile. Kunezinto okufuna uzazi ukuthi mezilapha kude zizokwenzeka. In order for those things to cause harm to you, they have to be closer to you, but stealthy, camouflaged. Abantu abalunywa zinyoka soke akathi nje eyalapha ebona inyoka afika kuyona ifika imlume cha. Usuke engayibonanga. Imise siyamluma ke inyoka. Kunabantu who are so called our friends, but as much as they are our friends, they are also friends. They also have friendship with our enemies. In order for that enemy of mine to attack me, that enemy will never come because he or she is already talking to somebody who is a friend of mine. Engisho ukuthi kunabantu empilweni yakho kufuna ubemukele ukuthi ma ngoba unkosikazi nemthandi angisiboni isidingo ukuthi ngilungisa la ekhaya ngoba umuntu engithandana naye nemthandi asibuyele lana ke ufuna umchazele umuntu ngoba uthi awuzwani nomalume umalume wakudayisa waboshwa yena wangaboshwa mina ngibona usekhona isidingo siswani ngoba phela umalume wami lokhuluma ngaye and kumalume kuzoba kanjani ukuthi mina my best friend wesitha sakhe. Kunabantu namhlanje abangaboni ukuthi hlehliswe yini empilweni yabo. Athi yazi uzuma kwenzekani uzuma kusho ukuthi ngathi usephakeme manje cha uzuma akaphakeme uphakamiso ukuthi wena uye best friend of mine who is also colluding with my enemies and I don't trust you again with my secret because izitha zami ayikho into eziyibuza kumina ziyibuza kuwena. Njengoba ngithi mina ngiye Malawi izitha zami zitshela wena ukuthi ngihamba ngomhla kabani ngizohamba ngelephi ibhanoyi azibuzanga kumina zitshela wena but wena ezikutshela kona izitha zami mina ungitshela wena uthi awufuna ukuthutha indaba mekufuza ukuthi wena ungitshela ukuthi bathini uthi awuzithutha indaba yabo. Engisho ukuthi kunabantu empilweni ekufuna sibe patient ngabo simchazele umuntu ukuthi hayi Razo ngithanda ukuba busy nje kuloko sapha njengoba kuyi festival futhi safuna nje ukulungisa ezinye izinto nomsebenzi awuhambe kahle ngizafuna ngizwe ngithi nje ukuthi ungatholakala kahle nje athe manje ukuthi umuntu sobonana ninike nje Razo hayi sobona nje yini ejahekile sobona nje kahle ngoba vese lo muntu ayikho into ayijahile kuwena ujaha ukuzokuza ukuthi what are your cardinal plans, what are your future plans, what are you projecting now ngoba uyisitha sakho inyoka imizokuluma. It comes closer to you. It comes closer to you. Not in same color, but uzosunyathele ukuthi unyathele inyoka. Isishayile.
ususesitorini. Inyoka ke leyo ingisho ukuthi labo bantu labo, please people, ngiyazi ukuthi nibakhonzile abantu but akulula ukuhlukana nomuntu omkhonzile ngalendlela omkhonze ngayo. But into ofuna uyazi ukuthi njoba ezwana nezitha zakho, silence useyokutshela lalela ungijwayela amasimba mina. Yabona into oyenze Xolani, njalo ngezwa nje yilokuthi uyabheda nawe. Awangijwayeleke mina sima mina kudubula ngempela. Hawu lalela Razi sexatshinswa noXolani. Hayi ngeke uhleze ngitshela ukuthi unamasimba wena, unamasimba. Lalela mina kudubula ngempela mina. Ubuye ngizokudubula. Yindaba wena umgcine kakhulu lo muntu kuwena kanti vese uyibridge lezitha zakho to come closer to you. Lo muntu loyo muhlehlise. Lo muntu loyo muhlehlise. Mekuthi khona into oyicabangayo ngesitha sakho naye me-add. I repeat. Mekuthi khona into oyicabangayo ngesitha sakho naye me-add, like hiding information for isitha sakho, also hide information for yena. Also hide information for him. And asiphumeni kulabantu esithi mesibafonela bahleke baze bavezele umhlathi izinyo. They are dangerous to us. Ngoba uma usungene ephaketheni uyathola umuntu akakuthandi. Ubekuthandisa ukuthi what is going to benefit kwena, otherwise nje akadingi lutho kwena. Sinabantu abaningi esiziphusha kubona kodwa bona abasithandi. Yabo. Thereafter kuzokwenza ukuthi ukwazi ukuthi wenze izinto zakho ngendlela ezenzeke. This is Babu Dottel Voices bojabule ufala umhlenje yakhe ehlomeni. Bakithi angiyikhuluma nje. Kunomuntu nanamanje oyishaya isifuba ngokuthi wabulala ubaba wakhe ethene nje yena wegudluza. Athi uyalibeka ichashazi lendiya. But awazi lendiya ukuthi iliphi lakhuluma ngoba likho indiya ehlala la. Mase sebeyakutshela ukuthi hawu kumuzwe mesho nje asoke asho ukuthi yena uyayifaka inhlavu lekhanda. And uyayazi ukuthi ekukhulumeni kwakhe and akakaqedi. Athi nokunye okuqhamuka kulamuzi ngisazolibeka ichashazi lendiya. That person can never be allowed or tolerated to brag about killing your uncle. Kunabantu njengamanje ababregayo ukuthi ingane yakho njengoba iyayiphoyisa nje wayibulala. Yena amasimba kazwana iduku yalisakaza nje yena. Elisakaza yena iduku. Namhlanje wena uhlele endlini ofuza ngabe kuba khona undodana wakho usasebenza amaphoyiseni. Ngabe la roof usayivala. Bestazo waqephuka ngesiphepho. Amanzi lokho engene njalo. Le mali oyihola empesheni does not take you anywhere ukuthi ungenzani. Ufaka uplastic ufaka osale kodwa lo muntu uyabreaka ngokuthi wabulala ingane yakho. Laba bantu laba empilweni yethu abasiphethe kahle. Abasiphethe kunomuntu ngesikhathi ke ekwenza konke lokho umuntu ubreaka in a sense that aza intimidate so close in a sense that you feel intimidated ngokuthi ungaqhubeka uhlale la. Umuntu azathi uthuthiswe izitha akathuthe uthuthiswe umuntu oyedwa bekhuluma amasembu ukuthanda kwakhe. Kunomuntu engikhandele wona. Lwamuthi ngithi mina umbhejiso obheja ngegazi khohla. Lwamuthi ngithi umbhejiso obheja ngegazi ayikhehle khohla kahle. Uyabona njengoba ngithi mina a snake it comes closer to you before it can bite you. Ngifuna ngikunika umbhejiso obheja ngegazi mase siyafunga. Ngikunika umbhejiso obheja ngegazi mase siyafunga. Uma ngizokunika umbhejiso obheja ngegazi, nginombhejiso omnyama, nginombhejiso obovu. Umbhejiso omnyama nombhejiso obovu awufani. Uma ngiqala ngithi ngiyaqala ngombhejiso omnyama. No, ngombhejiso obovu. Lona omnyama awuzusebenzisa unless lo bovu uconfirmile ukuthi usebenzisa. Uma labantu wena obabiza ngokuthi abakuthandisisa dlanti kunento abayihlelayo engeyinhle ngawe. Uma ufaka umbhejiso obovu uzoshintsha ube bovu same time. Uzoshintsha ube bovu okusho labantu babheja ngegazi kuwena. Hayi lala ngomhlane qethuka. Geza ngombhejiso uma usuyabatshela ngiyabheja umbhejiso obheja ngegazi. Ngeke lento abafuna ukuyenza yenzeke. Ngiyakutshela uma umbhejisa ungabanga bovu lingashi ungafakana negazi uyeke ungasawuthinti ke lo mnyama ungasawuthinti kodwa lo engikunika wona lo obovu iwona ozokutshela once washintsha wababovu enza njena thatha inaliti uthole inaliti ngathi inkulu
le musu uthi qambe uyifake phakathi umusu uyawutshetha ngiyabheja kubheja ngegazi umusu usuyageza ngawo geza uma uqeda ukugeza uhambe uchithe emgaqweni uthi bonke nosibani bana abahlangene ngami bengathi bangithanda bengihlekisa abahambe umbhejiso obheja ngegazi khohlwa elakho igazi ngeke kusekuseni uvukulele kulona I repeat elakho igazi ngeke uphenduke ulale kulona lento abayihlelayo nalabantu abelo behleka inhlinini bengaze bakuthanda hayi abahambe bonke uma usuwenzile kubheje ngegazi kanjalo ufuna ulivale leli gazi kuwena after 7 days livale leli gazi kuwena uma usuthatha umbhejiso omnyama uma usuyageza uma ugeza ngomnyama ugeza ugcine la wehle uthi ikhanda oligezi usho uthi ngiyabheja mbhejiso obheja ngegazi ngithi mina bonke abathi bangifuna ngifile ngishiye ingane zami ngithi akuhambe bona ugeza ngombhejisa omnyama musu uyawuthatha uyochithela emgaqweni noma endleleni khohlwa ngeke kube khona abantu abasifuna ukusifuya emakhejini abo engathi singamaganibheki we are not and we will defy that trust me we will defy that awazi ukuthi sishade nawe emva kaloko we are undergoing i-paperwork ye-divorce wena usungihlanganisela abantu ukuthi abangibulali ngibulawele lempesheni le engenamsebenzi vese khona uzothola lo 100% wonke ngizogeza ngombhejisa ngithi kuyabheja obheja ngegazi bonke abantu abahlangene nomkami ukuthi angibulawe kuthathwe lempesheni yami ngithi bonke abaphelele emgaqweni umbhejisa obheja ngegazi khohlwa iyabheja lento 7 days umuso usiyawuvala kuwena uhambe uyogeza ubuso ngabugezi usuchitha emgaqweni futhi awukwazi believe me ukuthi uzongisongela ngokungibulala kuyimina ukufuna ngizoxolisa ngixolisa ngoba ngenzeni noma ngabe ngiyaxolisa ukuxolisa kwami akwemukelekile kuwena ukuxolisa kwami ke akwemukelekile kuwena ngoba vese angaze ngize uzongibuza into engixolisa ubuzwa ngithi ngitheni usuthi uzoxolisa ngoba wena vese inhloso yakho uthi ufuna ukungibulala ngizoxolisa noma ngingaze uzoxolisa vese inhloso yakho iyodwa uthi ufuna ukungibulala kuphela ngalo ndlela ufuna ngibheje ngegazi ngibheje ngombhejiso kuzo ngizobheja ngawo bese ngikushaya ngikuhlanganise nalo ongapheli la kwami eloko ezokhuluma into engekho nonkosikazi wami nginishaya nginhlanganise athi uyangitshela unkosikazi hayibo uzwile usibani wena kwenzeke nithi angizwanga awakaze angifonela athi hayi umfone umngane wakho uzothi hayi ngizomfonela mina ngifuna ukulala manje libhejile umbhejisa this is babu doctor yeah let me put this straight lento yezithwalo abantu abaningi bakholela ukuthi into eyenziwa abantu abangayanga isikole esitheme esifunda thina bona abangafuna ukufunda babethemba ukuthi bazogijima uthatha lezi zithwalo zabo yebakithi angeke ngiyisuse le mentality isuse nje lento la isuseni yokuthi abantu abathwele abantu abangathini abahlulwe ukubekezela esikoleni abahlulwe impilo sebegijimela izithwalo abantu abathwele kwaba-10 aba-2 abayanga esikoleni la illiteracy abantu abayizamela empilweni bagcina bethatha izithwalo kulungile aba-8 abameli odokotela ama-accountant khuluma ngabantu mina aba-academia abathenjiwe ama-social worker abantu abathwele abantu aba-professional abafundile abantu abafundile abathwele because isithwalo sifuna i-discipline abantu abafundile ba-discipline and greater understanding abantu abazokufakazela lokho ama-maid awungizwa wena abantu abazokufakazela lokho ama-maid i-maid uma kade isebenzela umuntu othwele often ihlala ngokugula ibengahlali ngokugula inenkinga yokungalala ebusuku ubuthonga yibi nabo bufika njalo entathakusa kusuke kunesithwalo kwekulomuzi loyo angiyichaze lento ngizwe ukuthi ngithini i-maid yakhona ithi imiphelelo umsebenzi lapho kuyithatha plus or minus 5 to 10 years ukuthi ithole umsebenzi ngoba lesa sithwalo siyayembatha number 1 ifuna ukuthi yodikhodwa lesa sithwalo saloya muntu ekade kusona
and uma usuyitshela ukuthi as from today ungaphindi usho ukuthi uke wasebenzela umuntu othwele ngoba lesithwalo lesi siya recalla kuwena because usasikhumbula. Pretend as if akaze kwenzeke ungakukhumbula enqondweni but don't speak out ngakho. Engisho ukuthi ke siyababona abantu abasebenza kumamedi, siyababona indlela abaxakeke ngayo. Kwamali abayiholelwayo 5000 imali enkulu. Izinkulu ngoba mina eyami imedi ihola 3.3 yabo then anginawo 5000 okuyinika. uGarden Boy uhola 3.3 but lapha uGarden Boy bakhona banika o5000 o6000 o7000 because kunento asuke benemfihlo nayo nomnikazi nobasi noma nomlungu wabo abamsebenzelayo. Kodwa ngifuna le mentality siyisuse yokuthi abantu asuke bethwala, abantu asuke hayi ngigijima nawo uthwala thina sifundile by far ithwalo eziningi zinikezwa abantu abafundile because isithwalo sifuna umuntu onediscipline. This is Babu Dr. La ngikuphathele indoda edla amasi versus indoda ukhamba lwemali. Lezo zinto zo2 iprice yakhona iyafana. Indoda edla amasi iyakhiwa iqedwe mise ivula umlomo ube mkhulu. Amasi sizowabeka eceleni kwayo. Mingithi amasi uzobuza uBaba Dr. ngibeka amaso esinkwa noma empuphu noma uphuthu noma stiff papa. Ngikhuluma ngamasi mina. Uthatha amasi njengoba enjalo. Wafaka nje into eyisosi encane ispoon esodwa nje ube ngapha eceleni. Lo muntu lona olana indoda edla amasi idla ngephunga. Idla ngani ngephunga. Bese le ndoda edla amasi imisi siya upgradewa ke nayo ke. Yenzelwa amasi, yenzelwe inyama. Meaning that inyama yakhona uyayosa. Uyibeke ngapha, ubeka amasi ngapha yona ibese center. Indoda ke lena iyomsebenzike. Iyasebenza ke le ndoda ke. Iyasebenza ke le ndoda ke. Kodwa nawo futhi ifuna umuntu odiscipline. Umbuzo uthi babudokotela lamasi noma lenyama idla kangaki? Inyama idla once every 2 to 3 months ayidle njalo. Amasi wadla once a month. Okay. Babudokotela ngumuntu umna ohambayo ubuyaphuma nase-Africa. Kanye ufuna ukubuye kuzowenza lento. The answer is no. Mhlazana ubuyile ufike uyenzela. Mhlazana ubuyile ufike ungathi akayenze omunye. Mhlazana ubuyile ufuna ngoba ufike uyanikwa iziyalo nokuthi iphahlelwa kanjani. Yabo? Ngoba umfazi uyiphahlela kanje, indoda uyiphahlela kanje. Akufani. Umfazi uyiphahlela yabo isandla lesi mase sikhwelwa yilesi. You understand? Kodwa indoda ayikhwelwa. Umfazi mase uyiphahlela usimisa kanje sakhe isandla mase sikhwelwa yilesi ke. Yabo? Indoda yena uyiphahlela kanje. Abaphahlela atshela ukuthi ebhadla isibhamu senyoni ukuthi nokuthi ayitshela into ayitshela yona usuke enikiwe vese amaqinisayo. Ilapho ke indoda ke lena ke suke ezosebenza ngayo ke lena ke sithi indoda edla uphahlela kwakhona umfazi indoda akufani. Then mase uzothi ukhamba ke lwemali lona lihlukile lifuna iwayini, red wine and red brandy. Alifune inyama, alifune amasi. Red brandy and red wine. Isizosebenza ke lezo zinto nazo futhi zihlukeneke. Ukhamba lune first entry level yalo mase zoba nama level awu3 ahlukene as much as indoda edla amasi ine first entry up to better level. Ilevel enkulu kwindoda edla amasi ibisifuna ilokhu yebo gogo ibisifuna ama lamb chops awu7 beka ama lamb chops nje awu7 ubeka ama lamb chops awu7 isigaba sokugcina ke leso isigaba sokugcina ke ngikwazi ukukhuluma ngaso lana ke then kuzoba khona isigqoko semali. Isigqoko semali ke umuntu wesilisa semenzela ngesigqoko esi blue, owesifazane simenzela ngesigqoko esipink. Nakhona futhi isigqoko semali asifani. I-level yaso ke ayihluphike yona ayikhulu kakhulu kuba nje lo level. Thereafter uma ethi umuntu ayi mina babudokotela bengifuna ukukhudlwana sekufuna uhambe uyothenga ke isigqoko samaSulumane. Isigqoko samaSulumane into eme kanje yabo, into eme kanje yabo. Uthenga ke isigqoko samaSulumane
Lesigqoko samaSulumane ke uma usiyasicindezela la usifoqoze kanje sime kanje mase sifaka umsebenzi la mase siyasithunga la lesigqoko lesi mase uyokwenza lento mina ngizokutshela yona phela lapho ke kuthe ukubiza ngoba uma senziwa isigqoko samaSulumane kufune siye emzini omkhulu la kuhlala khona amaSulumane siya emini asiye ebusuku siphatha amaswidi mhlazana siye khona and siphatha lesigqoko mhlazana sikhona I repeat uphatha amaswidi uphatha lesigqoko lesi uma sifika ke lapha ke emzini omkhulu la khona hayi noma imuphi ufuna kube khona indoda lapha oyithembayo ulazi igama layo ukuthi ubani musu ufika lapha sifike siyenzeke lento emini nabanye sobekhona bazwenza izinto zabo uyenze lento ngendlela sokutshela ukwenze musu usuqedile lapha kunendoda yeziyalo ewumakhwezikhwezi uzothi musu uqedile ufuna uze la kuyona ke musu ukhangeza izandla ke wena uzobusho lento obufunayo yena mase kuhambisa lento emzimbeni ehambisa lento emzimbeni mase seqedile uyaqethuka ushiya amaswidi isigqoko uhamba naso sesosebenza ngaso ke isigqoko kodwa lokho uzokukhokhela mina ngeke ungidrayisela umsangano and then the wealthy will be confirmed again you'll never work again ake ngikhulume lento kunabantu abafuna ukwazi ukuthi kanti ebuza ukuthi babudotshela uyanini eIndia ngifuna uhamba nawe ngamtshela ukuthi ngiya next year ngiye eIndia okay fine abantu bafuna ukwazi indawo abasizihambayo ukuthi kwenziwani lapha kwenziwani kunendawo eseMalawi Chitende Chitende is 22 kilometers to Nkatha Bay okay fine Nkatha Bay it is 52 kilometers to Mzuzu Chipende iphezulu kakhulu it's close to 600 kilometers Chitende akufani then ikake sikhulumeke lento le abantu bafuna ukungena emkhathini bafuna ukungena ezintweni zangempela angichaze lento ithwalo eIndia the most expensive one eIndia it is 500 rand 500 rand isithwalo eIndia sangempela eMalawi the best isithwalo ongasithatha eMalawi is 2000 rand uyeke laba ababamba nge11 bekuthela ngabe bakwazi uthele wena 2000 rand nje eMalawi thatha ioffice uqethuke ngo2000 rand wase South Africa uyaqethuka lapha eGhana angiyithandi iGhana ngoba sishawa iDollar exchange yethu u50-50 kunaloko strong lokho imali yaseMalawi ifana nePule kunathi angikhulume ke njalo yaseGhana ngikhuluma eGhana izoba iNigeria isithwalo sangempela it's 1700 ngiyanikeza lo grey ngoba nemhlophe yabo ngiyanika lo grey ngoba nemhlophe uma kodwa uthi ngoba lesasithwalo lesana senziwa umama wenza lesithwalo uma uthi kodwa uthi serious the highest you can pay from that 1700 it is 5000 rand zihlukeneke le ndawo kukhona indawo asithi nje eNigeria wehlike Lagos kunendawo ekuthiwa iDelta State in Nigeria mufuna ama-office kune-office elise-Wari State Wari not Wari State elise-Wari uWari wakhona ubhala WARRI Wari City kune-office elise-Wari eli-right I mean it right kakhulu right mase kuzoba i-office lama-office angiphinde kune-office eli-right mufuna izinto lezi ayizithwala izinto kodwa lise-Wari eWari ugibela ibhanoyi lu-40 minutes liza eWari Delta State uma uhamba ngemoto it is 7 hours 30 minutes umgaqo khona banawo freeway banomgaqo omncane nje mathu expressway bona speed sakhona sehle size sifike ku 20
kulo freeway. U7 to 8 hours umhamba ngemoto yeWari. EWari ke kunama office right. Mase kuzoba khona ioffice la ngempela ke. Lapha la khona umuntu wesifazane ke ophethe lela office 1700. Umkoda umuthi unayo ibudget right. The highest charge when it's 5,000 rand. 5,000. Njona nesinithwalisa thina ngo150,000 nento soke sithathe ngo5,000. Kukuthi nina nifuna ukushaya ama passport. Ingakho senikhokhisa ngaka. Phela thina sicharge passport, sicharge ibhanoyi, sicharge ihotel, sicharge ukudla, iayini, yabona ngoba mase ayinile siyakhokha yabo. Lo mali soyifuna kuwena thina. Yabo. Mase sithathe lento ukuthi nina nazi phela yabo. Ufuna siwe sithi kanje yabo. Njenga nami nje mina mengiye eIndia ngisuke ngiqethukile. Mekufaka officer seIndia 100,000. Kodwa ngiyakutshela nje ngithi mina lu 500 rand lapha. Wena ufuna ukuye eIndia angithi awufuni ukuye eIndia. Sizokuyalela ukuthi uma ufike eIndia ehlike eIndia uthathele ibhanoyi elia eJaipur. Uma ufika eJaipur uthathe ilok istimela esesiya la kwenziwa khona umkhiqizo. Leyo routine nje wona uyibona inzima iriskani yabo. Kulungile nje uyithathe nelo risk kodwa senizoqethuka ngawo. Ngoba noyifuna irisk. Asikhuluma ngale yase Nigeria ke. Lapha eNigeria ke kunesike ioffice ke leliyana akusona isithwala ioffice nje right. Office. La khona kuthiwa it's a billionaire club. Kungenwa kulona ngo1700 kodwa umuntu ufuna ukuqethuka ufuna ukuba mhlophe ukhanye kuphela it's 5,000 rand up to 5,000 rand uzoqethuka kuzokwenziwa yonke into kuwena lapho ke bayibiza ukuthi ugeli how you spell ugeli UGHELLI ugeli is a Delta State ugeli it's 8 hours to 9 hours drive. Kodwa umhamba ngebhanoyi wehlika uthatha ibhanoyi straight eLagos wehlike eWari. From eWari umusu usiyafona uthi ngizengila eWari airport please advise me how to come over there. It's 1 hour sekungakusuka hayibo kahle ukusuka la kuthina uyeMaritzburg 1 hour but eNigeria u3 hours uyeMaritzburg. Akhohliseke eMaritzburg 3 hours. Ukushuthi la kuthina sesikhuluma 40 kilometers lo 1 hour 40 kilometers indawana eseduzana la uThongathi 40 kilometers kusuke Soweto uya eOR i-distance engakho. Thereafter ke usiyafona ke uthi hayi ngilana I just landed and now please advise me about the address. There is a driver musu uthathe ifone uyinika udriver bakhulumeke leshlangane sabakhuluma shangane semnika ke location exact ukuthi uza kuphi. Inamba yabo nase India ngizokunika uthi kubheke la seIndia kwale ndiwo lezi niyazidinga manje thina senivalela ngaphandle angeke ngiqale ngale yaseMalawi. EyaseMalawi uma ufuna ukuthatha umsebenzi eMalawi nansi +265 993 875466. I repeat, I'll write it on the screen now so that you'll see. It is +265, that is Malawi, +265 993 875466. That is Malawi. If you want to go to Malawi. India ngeke uzuye ngiyazi vele ngimosha isikhathi sami. Comes to Nigeria. In Nigeria, this is the number that you call. It is +234. You're writing it down. +234 806. Please write that. 806 504 8149. Those numbers we are going to be calling before. Don't call them when you're in Malawi. Call them while you are here in South Africa. Make an arrangement with John. He's going to help you. Before you go to Malawi, call. Before you go to Nigeria, call as well. The highest you can pay in Malawi is 2,000 rand. The highest you can pay is 2,000 rand. In Nigeria, the highest you can pay is 5,000 rand. This is called Billionaire Club in Nigeria. If ufuna ukungena kulezi zinto zethu, yezethu phela sikuzona thina. Ngiyahamba mina ngiye eMalawi.
ngiyakujona. Ngihamba ngeMalawi ngiyakujona. Mengibuya kujoni ngoJuni ngiyaphi? ngeNigeria. Mengibuya eNigeria ngiya eIraq. Simhlophe sokwenza njani? Simi ngeqiniso. Nazo ke izinto lezi ebengifuna ukuthi kunazo. This is Babu Dr. Babu Sirojalo from Mhlushwa Academy Zulu Mancansanga Soft Nxolisi. Thank you very much. Keep these numbers. You are going to need those numbers. I am not going to keep on repeating these numbers for you people. Thank you very much. Goodbye.